Athi ungathi mina ngibonakale ngokuthi kuphume ngingaqhubi ingolova nokuthi ke ngibuye nempuphu. Ungasho njalo, wazi kahle ukuthi la khaya asinangolovana asinamoto. Ngithe mangithatha 120 kumagogo yokuyothenga impuphu. Ngahamba ngayocela ubhutvusi wakagogo Ndlovu. Yebo. Ubhutvusi lo hlala eGoli. Ngathi mfethu, ngicela ungangiboleki ingolovana, ngicela sihambe nepholo yakho. Yabo. Wathi ubhutvusi akana petrol. Kodwa naye uyayibona imvula seyiyeza uzongikhapha sihambe ngereserve ngoba imoto yakhe reserve iyahamba. Yabo. Ngavuma wasitata sahamba. Yabo. Masizofika ngasigogogweni masemabhasini waphelelwa ipetrol. Uthini? Uthi ngoba wena uphethe imali yepetrol nginikele 120 mina ngiyothenga i5 liter lapha kaMate garage. Angibuye siyithele bese siyafika egogogweni sithenge impuphu. Ngimnike 120 but before ngimnika ngithini ubhutvusi sebenzisa ilokhandi card lakho mawufika kaMate garage. Ngingakuniki imali yempuphu. Athi kimi